Exodus 22. Omunye abamba uDeuteronomy 34. So njalo ke uma ufunda iOld Testament nganami sokume ngenyawo sokum wena oqoka ibuko wayifaka la izinhle ibuko zakho sokume ngenyawo izinhle ibuko zakho uyaphila. Can somebody bring her this mic? Uyaphila? Yes, ngiyaphila. Ngiyakubona ismile sakho. Simshayile izandla. All right. Ngishumayela kanje ngishumayela ngo 3 years wempilo kaMose. One okokuqala ngikubona ukhulelwa ama finance. So in other words, ukhulelwa imali. Uyangizwa? You are pregnant but there is a lot of thousands and millions in your belly. Uyangizwa ngithini? Yes. 2, ngishumayela kanje ngizwa ama voices akuhlebelayo eindlebeni but endlebeni yakho yakwa left from your mother's side egcekeni lakwa mama indlebe yakho yesinxele imele umuzi wasekhaya kaMama, indlebe yakho yesikudla imele umuzi wasekhaya kaBaba in the spirit of the in the world of the realm, in the realm world. So bese kuthi isandla sesinxele simele ikhaya lakwa mama, isandla sesikudla simele ikhaya lakwa baba. Ngizwa ke imoya ekuhlebela endlebeni yakwa left from your mother's side. Uma wakho washada nobaba wakho? No, abashadanga. Clap hands for Jesus. Wena uhlala kuliphi side? Ngihlala kwela kaMama. Uhlala kuliphi side? Kwela kaMama. Clap hands for Jesus. It's a proof yokuthi I'm not guessing but I am prophet. I am zooming. Okay. So umuntu akufanele ngabe uyathwasa wamukela idlozi ngokwasegcekeni lasekhaya kwaMama. Yangizwa ngithini? Yes. Ngokwasegcekeni lasekhaya kabani? KaMama. Ngoba kune altar strong ekhaya lakwama wakho okuyi altari elifuna ngathi ngaba nomuntu elingasebenza ngaye limgoqoze lim-operate. But at the same time uNkulunkulu in the realm of the spirit uNkulunkulu akafuni ngoba when you are pregnant of millions and billions of money in your belly ukube wamukela idlozi bekuzophela ngawe. Sanibonani Grace. Hallelujah. Khona umuntu ke wayihamba izinto zethonga ekhaya wayohlola kwathiwa akagovuze akathwasa akenza amagobongo. Yes. Ubani wenze njani? Kwaba umalume omdala kwaphinde kwaba umamncane Mala umalume omdala wenze njani? wahamba wayothwasa wajika. Wahamba wathwasa wabuya khona ngicela ngishayile izandla shayela uNkulunkulu izandla. Uke bangixoxela mina. Uke bangibhalela. Uke bangiWhatsApp. Uke bangi-emailele. Uke wakhuluma ne-PA yami. Right. So umalume omdala wenze njani? Wahamba wayothwasa wajika khona. Wahamba wathwasa wajika khona ephehlweni. Yes. Wangaphothula. Yes. Gobongo walidla. I'm not sure but Awazi kwenzakalani. yes. Right, ubani omunye wesibili ekhaya? Umamncane waphathena akakwenzanga yena. Mamncane wakho wenze njani yena? Akakwenzanga yena. Kwenzakalani? Bengibekhe emlonyeni. Bamtshela ukuthi fanele athwase but then wagcina engakwenzanga. Wabaleka. Yes. Shana uNkulunkulu izandla ezinkulu. Umndeni wakini urich. Ngisho nawe you are rich in the realm. But la moya wamadlozi wokuthwasa ubamba ingcebo yakhe ayibambe. Uyibambe. Another thing. Yes. But today I'm going to pray. Uthi uNkulunkulu release. Wenzani empilweni? Yazi mprofeti the time uthi asize lapha phambili for lokhu kokubonga ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni
Apparently, I got an appointment on Friday. Kade ngisign as a permanent employee. And Mana as a permanent bani? employee. As a permanent employee. kuphi nendawo? And the Department of Health. Department of Health. Yes. Hayibo, kuphi nendawo? Enseleni. Enselene Clinic. Can somebody clap hands for Jesus? Ha! Yeah. And secondly, okwesibili, izolo I got an email ukuthi bangithathile UNISA for a social worker, of which bengacabanga ukuthi bazongithatha ngangi-apply nje because ngangazi ukuthi mhlawumbe Can somebody clap hands for Jesus? Uma ngasuka Grace, ngingenze njani? Ngisuka kusamncolo ngenze njani? Ngisuka kuMongcwele ngenze njani? Can this say yes? All right. So now you are permanent. Yes. At the same time, there's an opportunity. Yes. Haibo. Ilazata elebaya. Same time. This is the year of harvest. Yeah. Yes. Last year I had inkinga ekhaya back ekhaya. I family benginenkinga eserious kangukuthi ngicishe ngayibulala. But I had to move ukuthi ngihambe ngemqashweni ngahamba. Wonke umuntu wangijikela, wonke umuntu, and I didn't know ukuthi ngisho namanje masingahamba ngithuthi sihamba sikhamba. Don't worry about the family. Don't worry about that family. There is a new family. This is your family. Yes. This is the new family. I'm your father. These are your mothers. This is a new family. Don't worry about them. Nanti khayelish. Go back. Ngiyabonga. So ngamuva and then ngezwa izwi uNkulunkulu athi ngiyakuthesta, there's something big ezayo. Okay, ngamlalela umoya because mina ngathini kunento nje sometimes ekhangi ukuthi ikhulume kimi but ngi-ignore. And then kulonyaka ke ngoba uqala sekwenza kanje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu usho wayeqinisile ukuthi Awusho ngana mwinikelile kodwa khona la ekhaya nje. iGrace engaka umuso omngaka osuthola. Are you a full member of this church? ngicela i-bank account yakho mfundisi. Ucela ibank account yami PA. Uzobonana no PA. Okay, anginankinga siyabonga. Ngiyabonga. Ucela neform ye membership form yalo ekhaya. Anginankinga. Resident pastor. Umbona nge-membership form. Happens for Jesus. Bring back my mic. Sit down. Thank you. Hi. It's a surprise to me. Hi. It's a surprise to me. Hi. You know, as I was preaching, I saw money boiling in her belly. This one is rich. This one is rich.